ukhona uyise wentandane indoda yabafelokazi. Amen. Athi ke wena owesifazana ngakhohlwa ukuyincelisa yakhe ingane kodwa uthi mina Jehova angeke ngikhohlwe kuwe. Nazi indaba ezimnandi uyaba kuwa ku-38 kulokhuza ku-Isaya ukhuluma amagama uthi inkanyezi uzibalile uyazazi ngamagama. Amen. Biza one by one ungasho ukuthi nawe akakwazi uyakwazi. Amen. Lethi iBhayibheli mfuneni uJehova asenokutholakala nimbize aseseduze omume ashiye indlela zakhe asondele kuJehova uzothola intethelelo emangalisayo. Amen. Uzothola ukuthula kwemithwalo okumangalisayo. Uzothola ukuphumula emphefumulweni okumangalisayo ngoba umuntu bangaphumulanga emoyeni empilweni yakhe akunajabulo. Ngoba umuntu anganajabulo emphefumulweni wakhe akukho themba. Ngamanye amagama akekho ukuthi angathatha ini ahlanganise nani okwakhe kwezandla ngoba kwenyawo abakuyazihambela. Ukhuluma amagama izandla lonke elisindwayo nekukhatheleyo ngizoniphumuza. Amen. Sazothandaza hlobo sami, Sizothandaza nangu Jesu. Amen. Nangu Jesu ovusa ithemba elishabalele. Amen. Nangu Jesu oletha indlela la ingekho khona. Amen. Nangu Jesu oletha ukukhanya ebumnyameni. Nangu Jesu. Amen. Ovusa ithemba elishabalele. Nangu Jesu uthi uyindlela uthi uyiqiniso. Amen. Uthi ukuphila. Amen. Ekhoza kubaba ngaphandle kwakhe. Amen. Uthi isango linguJesu. Yes. Namhlanje esihlobo sami uJesu uyakumema. Namhlanje uthi izandla lonke elisindwayo nina nikhathele. Amen. Uyanimema uJesu. Uyanimema uJesu. Elisindwayo wozani nangu Jesu. Nangu Jesu. Nikhatheleyo nangu Jesu. Nangu Jesu. Lahlekele ithemba nangu Jesu. Amen. Nina ethwele kanzima nangu Jesu. Nangu Jesu. Unikeza ukuthula okuphefumuleleni, ukuthula emakhaya, ukuthula empilweni zenu. Amen. Namhlanje egameni kaJesu waseNazaretha sisazothandaza hlobo sami nalithemba. Nalithemba. Sisazothandaza. Amen. Iqiniso linguJesu. Jesus. Sazothandaza nayindlela etholakala ngoJesu. Amen. Sazothandaza nakuphila okutholakala ngoJesu. Amen. Ukuthi wena uvule yakho inhliziyo uthi ngimile ngasenhliziyweni yakho ngiyanqonqotha. Amen. ngoba sishumayela ivangeli uJesu uyanqonqotha enhliziyweni yakho mama. Hey. Uyanqonqotha ekhayeni lakho mama. Uyanqonqotha baba enhliziyweni yakho uthi uma uvula inhliziyo yakho ngizongena ngidle nawe. Hey. ngidle nawe. Namhlanje uJesu ukhona. Amen. Ufuna ukukusiza ngokucabanga ukuthi kulesimo leso wedwa. Amen. Ukubhekile uNkulunkulu lapho kulesimo leso angeke usaphuma kodwa bongazi ukuthi khona iliso belibhekile phezulu kwekhanda lakho. Namhlanje ingakho sikhona kule ndawo uthi ngimile ngasenhliziyweni yakho ngiyanqonqotha. Uma uzwa izwi lami ungalenzi ikhulu inhliziyo yakho kodwa uyivule mina ngizongena ngikunikeza ukuthula okumangalisayo. Ngizongena enhliziyweni yakho ngithule imithwalo. Ngizongena empilweni yakho. Amen. Ngikunikeza ukuthula okudlulisa ukuqonda kwabantu. Amen. Uyatholakala uJesu ufuna nje inhliziyo. Uyatholakala uJesu. Uyatholakala uJesu. Isabelelo ngeza kuJesu ngimanikiniki. uJesu azange ngibuze lutho kodwa wangithabatha ngomusa wakhe. Angeke ngibuze okuningi kodwa uthi wozani sithethe indaba. Wozani. Noma izono zenu zibovu njengegazi. Amen. Sizozihlanza mhlophe njengeqwa. Amen. uJesu uzohlanza izono. Hey. uJesu uzokhulula amaketane. Amen. Abophila impilo. Amen. uJesu uzothula imithwalo. Yebo. Abantu Hey. empilweni zabo bayathatha bayabeka akukho okulungayo. Bayathatha bayabeka sengathi